mangidlela masibakhulu wami yes ngizwa kahle mntakababa bafo phela mina njengamanje khuluma mina-ke njengamanje bafo khuluma mina-ke njengamanje yo bensezwa ke lalela-ke bafo-ke usungena esimeni esidlomuke-ke manje bafo gcoba amasimba mfudwana lalela-ke bafo mntakababa njengamanje njengoba ngikhuluma njengamanje yebo baba gadla ama-truck mina la gadla zama-truck lana ngiyakwazi wena zenza ubaba lapho umnumzane emzini wami kodwa bafo iphutha labangakwena bafo ungayigadisa kanjani igundane uCheese bafo lalela ngithi ngiyethuma bafo ngigadile ingane bafo ngoba awusebenzi bafo yes cha ingane egcwabe ziphephile ngakumina ngithumela imali bafo lapha ekhaya wena kanti uhleli umfazi songihlela nemali yami bafo njengoba bengishilo iphutha labakwena wagadisa igundane uCheese ungixolele Cwaba ungixolele kakhulu ucabeka ihlanti bekungasisi isandla sami lalela-ke bafo yabo njengamanje ngiyabhalisha mntakababa ngiyashaka sana usegcikeni ungayithatheli phezulu Senibingelele sinamukele kwi-Real TV1 Stories gama lami uNelo namhlanje ngihamba nobhuti la osibhalelile nawe ungasibhalela email ethi khona ku screen ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare video lena bhuti wami uyaphila ngiyaphila mntakababa awukhuluma ngizwe ngiyaphila mntakababa okay hayi no ubhuti uba igama wena usukaphi igama lami abangazi ngalo nguSikhotheni ohlelekile ngokusuka ngidabuka emlazi webhodi kaDingi ngaseMangosuthu Sikhotheni ohlelekile hayi cha igama yakho ngicanga ukuthi lilento lo esilizwa liyisho uthi kahle wena uyi-out ehlelekile awu nje bo sushila mntakababa okay namhlanje ngabe uzivakashele ngaziphi yini le othi cha ufuna ukusizakala ngayo mntakababa ngazi noma ngayiqala ekuqaleni hayi vele uyiqala ekuqaleni kuba nzima uma uyiqala ekugcineni ngoba abantu ngeke bayizwe kahle udaba mntakababa kunomnyombo engifuna ukukhiphela engizalwa naye okay ngikhule nayo lensizwa sibambisene ubhuti ugazi kumina kwasho ukuthi umfowethu ke uthola amadogo okay sihlale sonke enomkakhe ekhaya mina hayi njengoba usozwile Sikhotheni ohlelekile ngibamba amadogo ubhuti anginayo umuntu straight okay so ayihlala naye umfowethu ekhaya noma mncane ya nosisi nje aqeda ihamba umfowethu ayotohoza mayitohoza utohoza eGoli okay and isikhathi sokubuya nawe uyazi ematracking hayi imvela kancane hayi imvela kancane yeah so mayihlalela eGoli hayi lokho ezamile umfowethu efaka imali ekhaya athi mfowethu ngicela ukhulisa ikhaya yabo ukhanda umuzi lapho ke ekhaya nginenhlele ngifisa sixoxe hayi uhamba unyaka ngihleli naye umkakhe la ekhaya nabo sisi osisi bagcine nabo bathathu bashelwe umuntu egcina sayiganisa yena ngisale nani nengane zikamfowethu la ekhaya naye umkakhe uAnti vele uyohlelela nomuntu wakhe naye ngoba vele wayesemdala hayi mayahamba sesiselela ekhaya kunengane zakamfowethu nomkakhe nami mina vele nginexhovane la mpathi sihlangana kuphi endlini eyodwa ekudleni noma TV na yonke into yabo ayisho ukuthi mina ngumuntu oyibhemelayo eyiphuzele ngaleso sikhathi yabo ayisho ukuthi mangithi ngijalo nje mengithi hayi mfethu ngirelaxele umfazi kaBhuti ngithatha njengwani njengendoda yakhe uyangenzela izinto azenzela ubafu maye khona ukudla ungilethela ngenhlonipho ayi nginami ngibe nalento ukuthi hayi futhi ngisenomfazi yabo kodwa angakabi naye umfazi ayizona hayi ngihlale la ekhaya umfowethu leke ifakile imali sirenovate umuzi kuthi ngoJune umfowethu engifonele I remember bekuJune 5 bekungakayeli ngapha ko16 kodwa yena uhlelo lwakhe belibeka umhla ka20 June athi mntakababa kunodaba engifisa siqale silungise kodwa bengithanda ukuthi ngilikhulume nawe iqala ngaphambi ube ngilikhulume nomalume ayi mayilibeka umntakababa udaba ngilizwe ufuna ukuyolanda kadla okay imbali lesihlala nayo esemyenze wazizwa indoda ufuna ukuyilanda le mbali into ebhlungu esemqongo ngangazi noma mfowethu userious ngalengane ngoba phela umfowethu naye angimazi impilo ayiphile eGoli yabo hayi zihamba insuku sengimbonisile ukuthi hayi makuthi wena mfethu lento ingaphakathi kuwena and uyambona ukuthi ufanele ukuthi abe la ekhaya
asimlande mntaka baba ngizokubonisa ukuthi kudingakalani sibhale lo ncwadi ihambe ngapha kaDlamini hayi kusenjalo ayi umama wakhe yabona ke nawo vele shuthi inkanuko kade yambamba ubaba phela ihambe ngoJanuary yabo futhi nami vela nginayo umuntu baba ama-piece job and unokubona bangena bephuma shuthi phela umuntu wesimame naye yabo ugcine sekulumele yabo hayi ukuthi ngelinye ilanga sihleli beku-close to 16 June I remember nganginqamukela ingane zavela zaseshisa zolala ngibukela iTV yabo hayi masiqeda ukudla ethi uthatha izinto etafuleni yabo edlule ngakumina engigudluze like kuwe ifoni yami etafuleni mayiwa sigobe sonke phansi nomfazi kaMfowethu uyayibamba ngiyibamba ifoni futhi sigcine mase sibambe so2 sibukane emehlweni vele smile sisondelane mfowethu yabona mase sisondelana saqabulana sabe sakhuzana but emva kokukhuzana kwayiwela izitshe saqhubeka la sigcina khona ayasuka lapho nje mfethu umfazi kaMfowethu ngaqala nje ukumbambela osofeni mhlawumbe into akade angayazi ngoba emva kaloko awafani ukuthi somfazi wami la ekhaya mayifikile kuba afihlele ngaleso sikhathi yabo manje lento yangidla because manje mekuDecember uba fungibe ngihlale la etafuleni and umfowethu uplanile manje enhle for ithina la ekhaya ukuthi sibe nomfazi ophelele ukuthi siyolobola kaDlamini yabo manje kubhlungu ukuthi ngithi mina ngizomtshela kanjani lo mnyombo ukuthi sengilalile nomkakhe and lo mkakhe afuna ukuyovela kubo angazi noma ningakwazi ukuthi ningisize ngikwazi ukuthi ngibe nendlela yokum-approach umfowethu kungaze kiwe kude njengoba namhlanje akusakhulunyiswana sekuyabulawana ayisekho indaba ukuthi siyiphunge ngomlomo no sekuyafiwa mfowethu okay mhlawumbe umuntu ozobuza obukayo la ozoyibuza athi why umtshela why ungamfihleli bese uyayiyeka lento le ukuthi yobe isilonda engesiphole bafu iyomosha umndeni kade ngabe silungisa lento ingakayi kude uyayibona lona because once wamlobola ubafu uzobe sithatha isinqumo nokufunga ukuthi usuqalile ungena naye emshadweni manje mase kuthi kuvela ukuthi mina ngalala naye sesemshadweni cabanga ukuthi ubafu uzokwazi ukuyiunderstand lento sekhipha inkomo ngcono lento ilimale manje kuba ukuthi uthatha isinqumo sokuqhubeka lobole noma uyayeka umfazi ebuyele ekhaya bese ngiyabona ukuthi mina mhlawumbe awekho amandla engazama ngawo ngivele ngimlande mina ngiqhubeka la ngigcine khona ngoba phela bathi mission iqhubeka la igcine khona uyayazi nawe mntaka baba okay ngakho ubuza nombuzo because benginaho ukuthi awungenzeka ukuthi wena usuyifunela wena lo nkosikazi hey uyaliphaka umntaka baba yabona maye unginika ngizwe ukuthi kanti ubafu upheke emabhodweni anjena hayi oDlamini banayo lento bafu sengamcabangela nami kwelami side okay uma sekwenzeka ngesi imagine ngendlela yakho ke argument sake nje ake sisike kwenzeka umfowenu uyophatheka kanjani waphela kahle kahle umphuthi iqatha emlomeni sinosilakhi uzohamba lo ngoba uyena kahle kahle oniqhathayo cha uzothi mehamba bese uyamlandela wena kaMfowethu ngiyayibona kodwa ke mningi imindeni ebhidlikayo bafu mase sazoya ngegazi ziningi izinto esoyiluza kumanje uyawubhidliza umuzi wena ifuthi wena lo daba lazi mina ngithi lifihle lo daba lo for kuze kube nini bafu because nami ngikwazi ukufihla ngiyayazi lela bhodwe liyashisa yake phela ngivuma ubafa lokho eyibasela la yazi kunokuthi mesihlele ngoDecember edakwela ngoba sinesokuyidlela eyavela emshisa ekamereni nathi ngibuka iTV mina endlini enkulu ngizwe lento engale gcine nami sengiphela ngiyalazi leli bhode ngizwe ikhethini liyayinyukela bafu yabona okay so umfowenu ufuna ukumazisa ukuthi cha lo muntu afuna ngoba umakoti wakhe ngokuphelele kunjalo yena manje ngokungaphelele usuke waliyizwa ibhodwe lakhe ngalokho ufuna kwenzakaleni isinqumo sokuphuma kumntaka baba maye ngikhipha nemithwalo kuyobekulele kuyena kodwa mina ngiyobe ngihambe inhliziyo ngiyigezile noma ngathi uyangibulala uzohamba wedwa phela uzobe ngixosha ngedwa makuthi uthatha isinqumo sokukhipha mina ekhaya because imini engadla ibhodwe lakhe engekho wayethembe mina angikuphiki lokho kodwa ke akukho engakwenza mntaka baba maye ngikhipha uthini umakoti yena kwakhuluma naye sike sahlala sayikhuluma le ndaba noMadlamini uMadlamini umuntu osoyizwile lento wayithakasela kakhulu sekunzima nokuthi
ayihoxise because ngike ngathi mesikhuluma le ndaba naye ngathi kungcono lento ngoba uyabheda umtshele wena ubafu mina ngizohamba mhlawumbe ngivele ngiduke nezwe kuba ukuthi mhlawumbe ngabheda mhlawumbe like ngakubamba ngenkani into kanjalo kuzizodluleka lento kwazi ukuthi iqhubeke nalohlelana nalo ngawe wathi umntaka mama hayi ngeke kulunga uMadlamini uright kakhulu la ekhona njengamanje. Okay. Singachithisi singapholisa imaseko isizu sami sibuye sinqamuke. Singapholisa imaseko ake sisiyishuye etolo bese sibuya simfonele. Hayi kulungile mntaka baba. Hayi iyaringa kesizwe. Hayi banjwa ifoni. Matasa. Hello. Hello. Yebo. Kunjani? Mfethu. Mina mfethu ngithobi zokwetha. Uyanqamuka ngaze mina network yami noma yakho uyaphila. Mfethu right. Okay, now la ukhuluma noNelo ku Red TV 1 ngihle nensizwa yakini la. Red TV 1 yini Red TV 1 manje nje thina phela sibuka lezi TV. Red TV 1 ishow edlala ku TV. Ngihle nensizwa yakini la ifisa kabi ukukhuluma nawe. Bafo uyamuzwa? Ngiyamuzwa. Hayi usungakhuluma naye. Cwabe kayihlandle. Yebo baba. Mntaka baba kwayintokozo ukukhuluma nawe. Bafo kunodaba la engifisa silixoxa mina nawe. Mntaka baba angazi ngiqale phi ngoba phela ngiyinsizwa ethembekile la kuwena. Bafo Bakusenzekile ekhaya. Bathalwe ehlangana umhlanga. Taka baba ngiqale kanjena ekungithembeni kwakho ngiye ngakuphoxa. Ngiye ngakuphoxa Cwabe. Kunembalo wayilanda uyithandayo futhi oyithakasela ngayo le ndlela esimanga. Kubeka Cwabe kulalena. Mntaka baba ngiyimoshile leyo mbali yabona. Wenzakaleni manje Cwabe? Usukhaya kanjani Cwabe? Lutho khabazela kamavovo. Umkakho man, umkakho. Kodwa Cwabe angazi ngithini. Umkakho kwenzeka iphutha wagcina sayithole evuke mashidi. Bafo ngixolele. Lalela ke bafo, lalela. Taka baba. Ke lezinto zenzo TV ziyanihlupha yazi. Yebo baba. Angizwani ibizo trendetele upheke konkoloko bopheke lokho. Upheke loyo mfethu. Tshela lo bhuti loyo ukuthi nje angizwani no prank mina. Mntaka baba bengeke ngikuprank kuze nevoice yami ecwabeka ihlandle. Baba. Mntaka baba. Qinisile baba. Mntaka baba. Zalo lalela lana ngizomthola madoda. Bafo. Lalela-ke bafo-ke lalela-ke. Ngilalele insizwa ke. Awukwazi ukuthi ungangidlela umasibakhulu wami, yes. Ngizwa kahle mntaka baba. Bafo lalela mina njengamanje. Khuluma mina-ke njengamanje bafo. Khuluma mina-ke njengamanje. Yobe insizwa ke. Lalela-ke bafo-ke. Usungena esimeni esidlomuke-ke manje bafo. Gcoba amasimba mfuthu. Lalela-ke bafo. Mntaka baba. Njengamanje njengoba ngikhuluma njengamanje. Yebo baba. Gaza ama-truck mina la. Gaza ama-truck lana. Ngiyakwazi lokho Zenza ubaba lapho umnumzana endlini wami. Kodwa bafo iphutha laba ngakwena bafo ungayigadisa kanjani igundane uCheese? Bafo lalela ngithi ngiyethuma bafo ngigadile ingane bafo ngoba awusebenzi bafo yes. Cha ingane Cwabe ziphephile ngakumina. Ngithumela imali bafo
lapha ekhaya wena kanti uhleli umfazi sokudlela nemali yaba. Bafo njengoba bengishilo iphutha laba kuwena wagadisa igundane uCheese. Ungixolele Cwabe, ungixolele kakhulu Cabeka ihlante bekungasisi isandla sami. Ngilale bafo yabo njengamanje ngiyabhalisha. Oh mntaka baba. Ngiyashaka sana sebhekeni. Ungayithatheli phezulu lento. Lapha ebhekeni. Bayakhona lapha ebhekeni. Nathi ukhona. Usethi ngabahamba ukubheka lapha bahamba esebakhona. Lalela-ke Cwabe. Cwabe. Njengamanje ngiyagibela ngashinga bazokhelela amajagi lawo. Awu kodwa mntaka baba. Bese ngayilungisa lento ngenye indlela bafo sihlale phansi njengensizwa. Mntaka baba asiyehlisa umoya. Yehlisa umoya mntaka baba. Yehlisa umoya Cwabe. Ayinsizwa ayikhulumi njengawe Cwabe iphutha malenzekile into ihlala iyenzeka siphila ngawo amaphutha Cwabe. Ngiyakwazi lokho bafo ngiyakuvuma benge Cwabe ngicela ungilalele. Cela ungilalele Cwabe. Ngiyakwazi lokho ngiyakwazi mntaka baba. Yabona Cwabe ukuba ngikuthandi ngaba ngizange ngigunyukuleke lolu daba ngoba phela wawusungitshelile ukuthi ufisa ukuyomlanda lo muntu and ekambeni kesikhathi usuyathola ukuthi ngike ngasidla isibaya sakho bekuzoba njani. Wasekhaya wena ekhaya ekamereni ekitchen eCwabe. Ngakufika lapho. Bafo. Kufanele ama-manager lawa angamxoshi. Bafo. Ngakufika lapho ebhekeni. Bafo siyazalana mina nawe sendelinye Cwabe ungakukhohlwa lokho mntaka baba. Amasimba lawo ngitshela wona. Ngiyakwazi ukuthi iphutha ngibe nalo mntaka baba ngiyakwazi. Kahle bafuna ukuthi ngoDisemba lapha. Ziyawushaya. Lapho kwaMasiba likhulu. Ziyawushaya. Ngiyokhaza kwaMasiba likhulu. Wena ungena umfazi. Cwabe ngiyayisola kakhulu futhi ngiyaxolisa kuwena baba. Wakho Cwabe akusizi ngalutho bafo ukuthoba kwakho. Okay wena bafo Njengamanje. Yabona njengamanje. yebo Cwabe. Yebo Cwabe. Yabona njengamanje. Cwabe. Cwabe. Ayikho enye indlela mhlawumbe besingenza ngayo kunokuthi yabona lezi zinto esaziziba before. yeah. Silo nabanye abafana. Ufuna mina-ke nawe isiqonda lokhuzana kanje. Mina nawe bafo asizi izitha siyazalana mntaka baba. Mntaka baba. Naye uvumile angimphoqanga mntaka baba. Uvumile. Angazi ngithini lesalo kodwa uvumile naye. Awakho bafo angamthathi kunalokho ngithe ukudlela esitsheni sakho kuphela ngasowasha ngasibeka. Oh uyangixosha. Uyangixosha bafo. Ngithatha ibhasi lokuqala la ngicela ukuqala njengamanje. Wegcwabe Cwabe. Bengasindlela engifisa siphethe ngayo empilweni mina nawe ukuthi sibe izitha lena. Uyangazi ngikhuluma kanjani mina baba. Ngiyakwazi lokho zalo. Mina-ke bafo-ke uyangazi ngikhuluma ngani angithi. Ngikwazi kahle. Mina-ke bafo-ke ngikhuluma ngalezi zinto zami ezisandleni. Ezizozenza njani. Uyangazi bese nawe. Uyangixosha bafo. Uyangixosha bafo. Ngizela ama-TV bafo. Mana bafo. Bekuyiyona ndlela esombululo lena Cwabe bengengikwazi ukuthi ngikuqonde uyazazi ukukhulu kangakanani bafo. Ngiyibhala le phone njalo. Bafo ungayenzi le nto asikayiqedi lento. Itekisi yokuqala noma ibhasi yokuqala. Mntaka baba shuthi ngiyahamba ekhaya uyothola umkakho bafo ungixolela impilo yami yonke ngiyayisola. Le ndoda iyeza. Avala. Kanti umfowenu uyinsizwe engakanani yobe ethi yena izinto zakhe ayiphatha ngesandla uyeza and uyakwazi lokho. Uyinsizwa yena ethe uba khona. Ya mkhulu bafo and uyinsizwa egiant kade waqala ukujima. Okay. Ya angifuni ukuhamba lamanga le ndoda ayeneme. Ayijabulile neze ngiyayizwa. Ngiyithatha ngisho leave ithi ama manager ayobona enze njani yena uyahamba manje. And uyapakisha ngiyamazi wasekhaya kuke kwavela umunye umnyombo enganeni yakhe encane wafika egcwala icapha kungadlala. Manje angazi ngoba ngidle ithuluzi lakhe isitsha sakhe eyithemba lakhe igugu lakhe ngalisebenzisa shuthi nami
kungaba kuhle ukuthi ngisuke kulela khaya ngaze ngibe umhlabathi. Kwayena uma Magcwaba uma bani? Hayi Madlamini. Madlamini. Masiba likhulu. Balikhulu. Kwayena masiba likhulu. I don't think uzophepha if lenzo satini kanje. Manje bhuti uthi ngibaleke naye. No. Cha. Ubusaka uyifaka. Wena wayibalekela wedwa. Uma siba likhulu akaye kubo. Ukuze athi mase fika bekhuluma kube khona abanye abantu abazokwazi ukuthi bamseke bamehlise ulaka. Ngoba bezoficela yedwa uphela thina naye futhi. Ngiyayizwa leyo iyashaya esikhonkosini mntaka baba. Ngiyothi mangisuka la ngithembisa ukuthi vele ngimazisa ukuthi lolu daba selivele lapho uJoke ngcono ukuthi ashone ekhaya athi kuyozenzela ngakhona. Okay. No, yeah. Cha, sivale siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyathemba ukuthi lethu umbodo ufuna siqhumbulisele lona. Liyakujabulisa njengoba sesiqhumile nje kanje. Yeah, ngithokoze kakhulu ukuthi ekugcineni kwakho konke umntaka baba usuyalazi iqiniso. Noma ngathiwa ngiyaphuma esigangeni ngidutshula umuntu engamazi. Ngiyohamba kodwa ngikushiye kumdlaliwe kuyena umntaka baba. Angasali nezinto angazazi seyivela angasekho mina. Abone ngathi bengamthandi kanti ubafu ngiyamthanda ngizalwa naye esendelinye sibumbu sinye kumama so kuba bhlungu mesethatha ikhwama ethatha ibhamu ethi uzobhekana nami ngingedwe sizalana sonke sibelethweni sinye. Yeah, isiZulu siyiproblem kodwa ke angithemba ukuthi akekho udubo lomunye kodwa ke futhi eSouth Africa ngisasho namanje akuzona zonke izinto ezifanele ikhulunywe ezinye nje ufuna ufe nazo. Ake ngithi next time stay blessed.